live on stage. Yeah. Bazoyibona Moses Mapita. Phakathi on stage. Kuzobe kukhala imbunge left right and center. Yeah. Ngifuna kusukumiza yona enhla nasezantsi. Yeah. Kusukumeza isigubhu, kusukumeza isikhalanga, kusukumeza isifutho. Yeah. Zizogcwala lapha eMoses Mapita. Usuze bamnandi yakho ngomhla ka12 we can't wait for it simsazi Highway Radio mhlawumbe ngiyazi ukuthi abantu bafuna ukufollow wisha manje badownload umculo wakho bezwe more and more. Ngoba kufanele umuntu afike ezazi lezi sezikhona ingoma. That's right. Ayanda Ntanzi on Facebook, @_Ntanzi on Instagram, @_Ntanzi superstar ku TikTok. Yes. Ayanda Ntanzi Facebook, @_Ntanzi on Instagram, @_Ntanzi superstar on TikTok. Ngikhona ku X kodwa ngikho strong kakhulu kodwa ngikhona kukhona ngekho khona i-website yaka Ntanzi izoba live very soon. Cabanga ukuthi sobuya soba sitshela abantu ukuthi mase seyilungile i-website because nama-ticket bazokwazi ukwathola ku-website ya Ntanzi. La ozokwazi ukubona khona yonke enye into, charity work, Ntanzi Foundation, the works, everything uzoyibona ku-website. Kodwa kwamanje abantu abaphuthume mawungena kwi-profile yami ikhona i-link yama-ticket yase-web ticket, ikhona yase-Ticket Pro, sihlale siyiposta, sisazoyiposta, sazomemeza, kusazoba manzi phansi. Uyabona sisikhona sithi record your creators bheke khona phakathi lapha Moses Mapita mhla ka12 kuJuly ama-tickets njengoba uzwethu special sikhona njengamanje siyaphuthuma siyaphela sika 150 rand sika general kwenziwa nje ngoba lesi sikhathi ukuthi hayi bonina abantu abagijima basheshe bayibambe izinto siba mnene kakhulu 1000 rand ke lapha sihlezi sishaya ngemfolo khona uMese siseduze la awusuka madoda ilot sapha izobile phambili. Yakhazela sidlo senkosi siphelele sidlo senkosi sikhona phambili ku Golden Zen. Asuka madoda haleluya Ntanzi ngiyazi ukuthi abantu yes indlela ubonisa ukubona ugqoke ngayo ICC ayi last time waqhama uhamba ku zip line ukuthi my god ngehla ngama sheke mva ngathi hayibo nange hamba phezulu ngathi hayibo uphezulu ewe awungehlele emhlabeni ngempela usemhlabeni ezulwini ngehlele stage wehlele stage wow you know asiqale nje sikubonge before abantu bakhulume because abantu abangahlezi bekhuluma ke sinakini kodwa ngisho nakusakhona uJesu yebo waze wayobethela bekhuluma yebo wavuka bakhuluma manje esijabulisa lento ukuthi sibone izinto ezintsha esizibonani niqhamukisa nasendlini okhoza kunye sasigcine kudala ke thina sikubone Playhouse ovuyo bekhuphuka ngezitulo ngezitulo uyabona but this time around besidinga lento sinikeza yona asazi ukuthi uzoqhamuka pheke eMapita ngiyahlezi kuyi surprise cha ngingabaqinisekisa into engayisho kwamanje ngiqinisekisa abantu ukuthi le company engisebenze nayo iCC Media 802 Media kusaseyona namanje okay cha kusaseyona namanje so ke ungacabanga hayi ungacabanga ukuthi yasebenze yena manje I'm still bring the same guys lighting I'm still bring the same guy from the Middle East Middle East manje he's been Dubai he's coming in July. They've started designing our lighting. I'm going to have orchestra. There's going to be dancers. There's going to be a mass choir. There's going to be about 15 vocal singers. It's going to be amazing. Abaya ngazoyeka ngeparachute ngafana fasigade masikade amabhano ngikho phezulu sengehla ngejetpack yakuzindaba imnandi into masijala ukuthi ke ngomhla ka12 uthi ama-ticket asekhona wonke umuntu aphumelele sonke siphelele khona ngiyazi ukuthi kunama t-shirts engeke ngiwabona abantu bawafakile ngabe mhlambe available now or available eMapita or whatever azoba khona definitely eMoses Mapita. Ngoba singo July we are planning ukuthi kube khona ama branded throws kube ne merchandise nje no Ntanzi ukuze makwenzeka kuba nomoyana ungathi awusawuzwa kahle ubambe into yakho ebhala ukuthi Ntanzi ubambe throw yakho umbathe ube comfortable ngesikhathi usalinde ukuthi sijive ngoba mase sesijive lento ye-throws uyibeka phansi kuzobe sekukabi kakhulu sizobe sishaya idelay lapha yana ububi sikhuphula isithunywa kumanzi phansi awungachazela so ke lento yokulokhu umbathile ngeke izisebenze yebo so but merchandise izobe khona mfethu definitely siyaqinisekisa abantu beza bephethe imali uzokhonza awukwazi ukuzokhonza inkosi imali ungayiphethe haleluya phethe imali endlini yenkosi amen ngoba kuzobe kunezinto ezimnandi kodwa mfethu singaqinisekisa kuzoshunyayelwa lapha
Yeah. Uzoshunyayelwa lapha because ekugcineni kwakho konke uma sesijabulile ngoba kufanele sijabule. Yes. I think into eyenza ukuthi thina abazalwane kube ngathi siyabhora ngoba sifuna ukujabula. Ukujabula ngathi kuyisono. Cha abazalwane ukujabula akusona isono. Ukubona izinto ezinhle nokwenza izinto ezinhle ezijabulisa wena umphefumulo wakho nenyama. Kwisithelo sikamoya njalo ukujabula. Ujabula. Kuna izinto engezona isono okufanele uzenze ukuthi ujabule, ukudansa, ukuyajabulisa, uyobuka amahlaya uhleke. Uyabona leyo nto leyo. But because sibiza abantu sabakhipha emasontweni, sabakhipha emakubo sathi abeze bezohlala e-stadium, fanele sibanikeze ishow. Kodwa over and above the glitz, the glam, the lights, the haze, the smoke, the LED screens, fanele sibanikeze uJesu. Ababe khona ke ICC bayazi ukuthi cha uJesu samshumayela la. Ababe khona eMaritzburg bayazi ukuthi uJesu samshumayela we don't hold back. Asinendaba ukuthi khona bani noma khona MEC noma khona president noma khona izigwili zakuphi. Sishumayela uJesu thina. Umuntu semnika uJesu sikhohlwe into eziningi. Simiyeke uJesu enza umsebenzi wakhe. Ikona ke siyokwenza futhi lapha eMoses Mabhida. Kodwa ke akuyona into yokuthi hey amakholwa kuphela cha. Noma ubone ngathi awukholwa kahle ukuthi uyayiweya utholakala ulula. Ufike lapha eMoses Mabhida sesokushumayeza uJesu ophilayo uzohamba usunamandla. Uzahamba ugxilile. Mfethu uzohamba ugxilile wakhiwe. Wakhiwe. Oh my God. Fandanzi sibonga kakhulu ukuthola namhlanje ku Highway Radio and siyabonga uNkulunkulu for all these years you've been with us usiphethe kahle sihlonipha sibabisana mnandi Thixo muhle phakathi kwethu nomoya ingcwele uyasisiza endleleni siye proud ngawe KwaZulu Natal we are proud ngawe eSouth Africa nasezweni lethu icontinent yonke yaseAfrica siyabonga bangazithi akubonga mina kakhulu mfethu njengoba kade ngichazile eqaleni ukuthi solo ngaqala ukuba umculi solo ngaqala ukurelease ngo2015 anikaze nimele kude anikaze nihambele kude nomsebenzi engiwenza ngiyabonga kakhulu lokho kuyangithobisa kungenza ngaso sonke isikhathi ngikhuthazeke ukwazi ukuthi noma abantu le ngaphandle sebengidonsa donsa besho konke abakushoyo nginabantu engaziyo ukuthi mangithi mahlobo kukhonto engidingayo ukuthi Highway Radio iminyango ivulekile thina sikhona ukukusupporta sikuphakamise sikhuluma impilo pheko wakho sikhuluma ukuphila ngiyabonga kakhulu kubonke abalali beHighway Radio inkumbi ngeenkumbi izothenga amathikithi eseyiwathengile nesazowathenga ngoba ayathe cha angiqinisekisa ayathenga amathikithi ayahambela ukuthi usalindile ukuthi sizopost ukuthi 50% 40 cha ngespost uzobona wena ungazalitholi bese uya uthi sidlala irough cha sidlala ioffside siyasebenza sidlala amathikithi ayahamba silithenge manje kusasekuhle nje kusahlekwa ngoba amahlobo angizibambi mina ingcingo abantu masasethi manje bengithi ngiyothenga angisalitholi ngibambe ucingo njalo bese kuzobe sekuthiwa siphakeme manje yabona ke kanti cha sibhizi bakithi kubhizi kona abantu bazobe bethengile kufanele siba prepare uyayibona indaba ungathenganga simnaki please so ukuze singabi khona lokudonsisana abantu abathenga amathikithi mfethu that's right siyabonga kakhulu that's good 101.5 FM yes 100% pure 100 we are pure chaze thank you ayena tatsi bakithi ngesikhathi ebusuku iHighway Radio 101.5 umsima bakatshale emsakazweni kuhamba phambili sesikhathi ebusuku hamba